Bazalwane, bonke abantu le video ezokufinyelela kubo. Intokozo namanje ebusuku ukuphinda ngethule le video ngesifiso sokukhanyisa nokuqondisa nokwambula into ethile uNkulunkulu angibulele nangikhombise yona kuba ngihlanganyele nabo bonke abantu abazoyithola le video. Kunento nje engifuna sibheke ephathelene nebandla, ingceke kaNkulunkulu nabo bonke abantu abasindisiwe, isidingo sebandla esikhathini esiphila kuso njengamanje. Ngifuna sibheke indaba yey'phiwo zikamoya, iy'phiwo zikamoya, iy'phiwo zikamoya, iy'phiwo zikamoya ongcwele azinikile ibandla. Into engizothi ngifuna sibheke iy'phiwo ukuthi uma ibandla lisuka ngesikhathi eliqale ngaso ngePentekhoste kuze kube manje, ziningi izinto ey'hambe zahamba zalahleka ebandleni. uNkulunkulu lokhu ey'buyisa kancane kancane, ziyazibuya, ezinye sey'buyile. Enye yazo into uNkulunkulu ayibuyisayo ziyiphiwo zikamoya. Manje ngakho ngifuna sibheke le ndaba yey'phiwo. Uma sikhuluma ngey'phiwo zikamoya, into engifuna siqonde okokuqala ukuthi iy'phiwo zikamoya ay'qondene nabantu abakhulileyo, akusizo ezabantu abakhulile. Awunele ungakhula ekukholweni uNkulunkulu ebese kupha isiphiwo sikamoya. Or abazalwane abanele bebe yibandla labantu abakhulile emoyeni bese bephiwa iy'phiwo zikamoya. Iy'phiwo zikamoya abazalwane bay'dinga besezingane, bekuhlaza, besanda kusindiswa, ukuze ngazo lezo y'phiwo uma sebey'tholile bezingane, uma sebey'sebenzisa bakhule, bavuthwe, baqine, baye phambili ngazo. Okusho ukuthi iy'phiwo zikamoya ngifuna siqonde kahle ukuthi akumele ibandla libe ngelikhulile emoyeni nabazalwane bebe ngabakhulile emoyeni ukuze bebe ney'phiwo zikamoya. Kumele bey'thole iziphiwo zikamoya besanda kusindiswa, besezingane, besekuhlaza, ukuze uma sebey'tholile sey'sebenza ngazo bakhule, ngazo baqine, ngazo bavuthwe. Okusho ukuthi nje wonke umuntu ongilalele njengamanje kumele engay'tsheli ukuthi uzoba nesiphiwo noma ibandla lizoba ney'phiwo ngoba selikhulile. Ibandla lidinga iy'phiwo lisanda kuqala, abazalwane besanda kukholwa, besanda kusindiswa besezingane, ngoba into ezokwenza ukuthi bakhule ukusebenza kwazo iy'phiwo. Abaqali ngokukhula bese kuyima sebeba ney'phiwo, ngoba injongo yey'phiwo uma ufunda lapha encwadini yokuqala yabaseRoma chapter 14 lithi kunjani pho bazalwane uma nibuthana, ilo nalowo uba nani, omunye uba nehubo, omunye uba nane, omunye uba nelimi, omunye abe nokuhumusha ilimi, omunye abe nesiprofetho. Zibalwe izinto ezinjani eziba khona uma abazalwane bebuthene, bese lizothi konke lokho akusetshenziswe ukwakhiwa kwebandla. Okusho ukuthi ibandla kumele liqale ngokwakheka bese liba ney'phiwo. Kumele iy'phiwo liy'thole manje lizingane lingakakheki, bese kuzothi uma selihlangene zisebenza iy'phiwo injongo yazo ukwakhiwa kwebandla. Kumele zisetshenziswe ukwakhiwa kwebandla. Ibandla lizokwakheka likhule liye phambili libe strong ngeziphiwo. Amen. Uma ufunda futhi incwadi yabase-Efesu chapter 4 lithi uJesu mesenyukele phezulu wathumba abathunjiweyo wapha abantu izipho. Bese lizothi
wapha abanye ukuthi babe ngabapostoli, abanye bebe ngabaprofethi, abanye babe ngabavangeli, abanye babe abelusi, abanye babe ngabafundisi. Bese lizothi ukuze abangcwele bephelelisele umsebenzi wokukhonza kwakhiwe ibandla. Yabo, kwakhiwe ibandla. Okusho ukuthi abangcwele bephelelisele umsebenzi wokukhonza kwakhiwe ibandla. Abangcwele bakhule bafinyelele esilinganisweni sokumazi uKristu oyindodana kaNkulunkulu. Bese kuthiwa ukuze bengadukiswa behambe beshukumiswa izinto ey'ngamazwa or iy'fundiso zokweduka. Uyabona ukuthi ibandla akumele liqale ngokukhula bese lizoba nani neziphiwo. Kumele ibandla liqale ngokuba neziphiwo bese kuzothi uma selisebenza lezi ziphiwo abazane bakhulele kuKristu, bakhulele ekwazini, bakhulele emandleni, bakhule ekuqineni, bakhule ekuthenini bahambe besadukiseka benyakaziswe. Benziwa yini? Benziwa ukuthi bathole iy'phiwo bezingane, kodwa ngokusebenza kwazo benze njani? Bakhula, bahloma, baya phambili. Ngakho akumele siy'tshele ukuthi iy'phiwo, kumele siqale ibandla likhule nabazalwane bakhule emoyeni ukuze bebe nani? Bebe ney'phiwo, ngoba lento kuvala iy'nhliziyo zabantu ukuthi bangayifuni iy'phiwo ngoba bey'tshela ukuthi basezingane, basekuhlaza, basebuthaka, basebasha ukuthi bangaba ney'phiwo. Kanti iy'phiwo bay'dinga vele besekuhlaza, besezingane, besebuthaka, besasilalela ukuze ngokusebenza kwazo bapheleliswe, ngokusebenza kwazo bakhule, ngokusebenza kwazo baqine, ngokusebenza kwazo bakheke, ngokusebenza kwabo baye phambili. Sidinga manje iy'phiwo. Enye into futhi engifuna sibheke, abazalwane abadingi ukuthi babe ngcwele kakhulu ukuze babe neziphiwo. Iy'phiwo abazalwane kumele bey'thole uma besanda kusindiswa. Ziningi izinto ey'sabehlula, izinto abasebuthaka kuzo, izinto abasadinga ukusizakala kuzo, izinto abasasilalele kuzo, ukuze ngokusebenza kwazo iy'phiwo bazokhula nezinto ey'bahlulayo ingabe zabahlula. Ngokusebenza kwazo bazokhula nezinto abasazenza bazobuya bencipha kuzo, bekhula ebungcweleni, bekhula endleleni yokubuka, bekhula endleleni yokwenza, bekhula ey'nyathelweni, bakwazi ukuhlukanisa okubi bengabe besakuthanda ukudlala odakeni nasenhlabathini ngoba banjani? Bakhulile, sebethanda ukuphila ukuba klini nokuba ngcwele ngoba banjani? Bakhulile, bakhuliswe yini? Ukusebenza kwezipho. Ngakho kumele umqondo ukuthi sijethi ibandla kumele libe perfect enyameni nasemphefumulweni, kumele libe perfect umzalwane ngamunye enyameni nasemphefumulweni ukuze abe ney'phiwo. Kumele lowo mqondo siwulahle ngoba kumele sibe perfect ngokusebenza kwey'phiwo, kumele sibe ngcwele kakhulu ngokusebenza kwey'phiwo. The more siyibandla siyisebenzisa iy'phiwo ilo nalowo esisebenzisa iy'phiwo kuzokwenza ukuthi ibandla likhulu, umzalwane ngamunye akhule, bese ibandla liba perfect, liba ngcwele, nomzalwane yaba perfect, yaba ngcwele ngenxa yokusebenza kweziphiwo. Okusho ukuthi siqala ngokuy'thola iy'phiwo bese siyakhula, bese siphelela, siba ngcwele. Asiqali ngokuba ngcwele, asiqali ngokuphelela, asiqali ngokukhula bese sithi-ke sesiyakhwalifaya ukuthola iy'phiwo. No, iy'phiwo ezokukhulisa ibandla, sikhwalifaya ukuthola iy'phiwo ngenxa yokuthi sizingane, sinezidingo. Ngazo kumele sikhule, ngazo kumele sakheke, ngazo kumele siphelele, ngazo kumele sibe right kakhulu, ngazo kumele siqine, ngazo kumele sifike kwamanye ama-level. Sidinga manje iziphiwo. Ingakho kumele umzalwane engay'tsheli ukuthi ume nesiphiwo sikamoya. Isiphiwo sisho i-level of the spiritual growth. No, akusho ukuthi ukhulile uma unesiphiwo. Kuyenzeka umuntu amukele uJesu njengamanje babhadiswe ngomoya ongcwele, kuqhume iy'phiwo empilweni yakhe khona manje. Ingakho uma uzofunda incwadi yezenzo, abanye babemukela uJesu babhaphathizwe ngomoya ongcwele, kuqale kuqhume iy'phiwo, bakhulume ngelimi, baprofethe same time, kodwa babengakakhuli,
ukukhiwa. Ziningi izinto ezayisekuhlaza kubo nezinto ezayingakakhiwa impilo, i-character, iningi into eyingakenzeki. Ingakho babedinga ukuthi noma sebeqhunyelwe iy'phiwo ey'ngaka kube khona umuntu ozobelusa, ozobagada, ozobakhulisa, ngoba isiphiwo asisho ukuthi umuntu ukhulile. Umuntu futhi isiphiwo akasidingi ngoba esekhulile. Isiphiwo asilindi umuntu ukuthi umuntu akhule. Umuntu isiphiwo nje ingakho kuthiwa isiphiwo. Ayikho into eba yi-qualification kuwe yokuthi uyakhwalifaya manje ukuthi usungathola isiphiwo. Ingakho kuthiwa ziyiphiwo zomusa, ngoba ayikho into oyenzayo ukuze uthole isiphiwo, futhi ayikho into ekukhwalifayayo ukuthi ungaba naleso siphiwo. Siyisipho, sithola nje ngokukhetha nangokwentando kaNkulunkulu, yabo. Ingakho-ke uma usunaso isiphiwo kumele ungayitsheli ukuthi ngoba usukhulile. Kumele ukwazi ukuyibona ukuthi uyingane, ubuthaka, uyadinga ukukhula. Yize unesipho sobuprofethi, isipho sokuphulukisa, isipho sokwenza imangaliso, isipho sokufundisa, isipho noma sokwenza ini, kumele uzazi ukuthi uyingane. Ingakho abanye futhi kumele wamukele uma kukhona umuntu okhulile enkosini kodwa engenaso isiphiwo wena onaso. Kumele wamukele ukuthi lowo muntu ukhulile futhi uvume ukuthi akukhulise, yize wena uney'phiwo yena angenazo. Mhlawumbe nginesiphiwo sokuphulukisa, ngiphulukisa abantu ey'feni ezahlukeneyo, but angikhulile, kuney'ndawo engisadinga ukukhuliswa kuzona. Kunezinto ey'sangehlulayo, kunezinto ey'seyingozi, kunezinto engingakakwazi, iy'nkinga engingakakwazi ukuy'xazulula, nezimo engingakakwazi ukuy'shintsha, nezimpi engingakakwazi ukuy'nqoba. But kunomuntu ongenaso lesi siphiwo esinjani sokuphulukisa, but uthole ukuthi ukhulile enkosini, usehambile wafika kwamanye ama-levels, kuney'nkinga asekwazi ukuy'xazulula, nezimo asekwazi ukumelana nazo. Ngiyamdinga lowo muntu ukuba akwazi ukungikhulisa, akwazi ukungihlomisa, akwazi ukwenza njani, ukungakha, akwazi ukungisiza ebunganeni bami ngize ngikhule, yize nginesiphiwo, ngoba isiphiwo asisho ukukhula. Isiphiwo sisho ukuthi kumele ngisebenzele uNkulunkulu, but ukukhula into ethatha isikhathi futhi okumele umuntu ayinikele kuyona ukuthi asetshenzwe ukuze akhule. Manje isiphiwo asisho ukuthi ukhulile, sisho isiphiwo ukuthi kumele uNkulunkulu umenzelene after ususindisiwe, but asisho ukuthi ukhulile. Kumele uqhubeke ukhula yize isipho unjani usunaso, ngoba futhi isiphiwo uyakwazi ukuthi uthole ukuthi unaso kodwa kunamaphutha nama-mistake amaningi usenawo. Ingakho abanye begcina belahlwa kube ngathi ba-wrong, abasindiswanga or abaphiwanga. Basindisiwe futhi baphiwe, kuphela basezingane. Ziningi izinto obonayo ukuthi zizinhlakahla, akudleki kahle into yakhe ngenxa yokuthi unesiphiwo, uphiwe, but i-character yakhe, indlela yokukhuluma kwakhe nani nani usadinga ukusetshenzwa, yabo. Ziningi izinto asezingane kuzo. Kumele ukwamukele lokho, uvume ukwakhiwa, ukwamukele ukuthi isipho asisho ukuthi ukhulile. Isipho futhi akumele ukuthi uqale ulinde ukhule ukuze ube naso. Uyakwazi ukuthi isipho isikhafu usanda ukusindiswa. And leyo myalezo ngifisa ufike ebandleni, ngoba njengamanje ibandla lizingane ngenxa yokuthi abantu bayekile ukwazi, bakholelwe ey'phiweni ngoba bayitshela ukuthi iy'phiwo ezabantu abakhulile, ezabantu abangcwele. Kanti iy'phiwo kumele bey'thole manje bese kuthi ngazo bakhule, ngazo kumele baye baphelela, ngazo kumele baye bebangcwele. Akumele iy'phiwo siqale silinde ukuthi sifike kwamanye ama-levels bese siba ney'phiwo. Siy'dinga manje ukuze ngazo sikhule sifike kulawo ma-levels lawo. And enye indlela yokuthi siy'thole iy'phiwo ukuthi sazi ngazo bese siyakholwa. Ukukholwa kusenza ukuthi sikwazi ukuthi iy'phiwo y'manifeste or sikwazi ukumukela uNkulunkulu into uma sikholelwa. Ingakho lama-teaching edingeka ebandleni. Into-ke engifuna siyibheke-ke la ngeziphiwo enye futhi ibandla. Uma ubuka ibandla laseKorinte, ibandla laseKorinte uzobona ukuthi uma ufunda u-chapter 1 uthi anisilalele nakwesisodwa isipho, yabo. Ukuthi ibandla beliney'phiwo kakhulu leli. But uma ubuka ibandla laseKorinte, incwadi yokuqala nencwadi yesibili, uzobona ukuthi uPawulo beyibhalela elungisa amaphutha, ama-mistake, izono namahlazo abanjani ebebenawo.
Lokho kusitshelani? Kusitshela ukuthi iy'phiwo akudingi abantu ukuthi bakhule ukuze babe nazo. Iy'phiwo futhi akusho ukuthi uma unaso ukhulile, ngoba leli bandla laseKorinte ububona ukuthi lihamba ngenyama kodwa lingasilele nakwesisodwa isipho. Uyabona ukuthi leli bandla belizingane. Ingakho uma ebhala kwenye indawo uthi angikhulumi kini njengabantu bakamoya kodwa ngikhuluma ngabantu bani? Njengabantu bakwenyama, ngoba nisakwazi ukwehlukana phakathi nithi omunye okasibanibani, omunye okasibanibani, omunye okaKristu, omunye okaKhefasi, omunye okaPhawuli. Yabo, labazalwane bebesakwazi ukuxabana, bebesakwazi ukukhompyutha, bebesakwazi ukuba nama-mistake amaningi, yize bebengasilalele nokwesisodwa isipho. Yabo, into yabenza ukuthi babe ney'phiwo noma bezingane noma bekuhlaza benama-mistake ukuthi bafundiswa, iy'nhliziyo zabo zavuleka ekufuneni iy'phiwo. Ingakho ethi uPhawuli uma ebhala uthi uma ufunda kwabaseKorinte bokuqala chapter 14 uthi langazelelani iy'phiwo zikamoya, ikakhulu ukuba niprofethe. Awukwazi ukulangazelela iy'phiwo zikamoya uma ungaze ufundiswe ngazo emqondweni wakho, waba nolunye ulwazi elizodala iy'fiso enhliziyweni. And uNkulunkulu akakwazi ukukunika into ongayifisi, inhliziyo yakhe engayikhamisela, engayilangazelela, ongakholelwa kuyo. Enye yezinto evimbela ukuthi iy'phiwo ziqhume ebandleni nasemahlelweni ahlukeneyo nakubazalwane abahlukeneyo, ngoba abayifisi, abayikhamisele, abayifuni, and lezo y'phiwo lezo abakholelwa kuzo. Ingakho zingamanifesti kulezo y'ndawo, kulawo mahlelo nakulabo bazalwane. Kunomunye umzalwane owake wafika kimi, nginaye ngixoxa ngombuzo ukuthi awusithandi isipho sokuthi ukhulume ngelimi? Wathi uyasithanda. Ngathi mina ngeke uzokwazi ukuba naso uma kuwukuthi awusilangazelela, because ukulangazelela kusho ukuthi uvule inhliziyo yakho, ukhamisile ukuthi uNkulunkulu asimanifeste enhliziyweni yakho. Since ngixoxa naye, lokho kuxoxa kwadala enhliziyweni yakhe isifiso. Within isikhathi esingakanani waqala wagcwaliswa uMoya oNgcwele, waqala wakhuluma ngey'limi. uMoya oNgcwele ubevele efuna ukumupha leso siphiwo, but ubengeke emuphe inhliziyo yakhe ivuliwe. But through knowledge engayishera naye engqondweni, inhliziyo yakhe yavuleka, yasifisa, yasithanda, yasikholelwa, sasesimanifeste empilweni yakhe. Ingakho namanje ngishera lo mlayezo ngoba ngiyazi ukuthi kwabanye uzofinyelela kubo, emabandleni uzofinyelela kubo, uzovula lo mlayezo, uzovula iy'fiso, uzovula inhliziyo, uzovula ukukholelwa ey'phiweni, bese ziyamanifesta, bese ziyaqhuma, bese ziya-operate. Bese kuthi ngoku-operate kwazo uzobona ibandla lizovuthwa, uzobona ibandla lizokwakheka, ibandla lizokhula, ibandla lizoya lishintsha, ibandla lizoya likhanya, ibandla lizoya liba namandla, ibandla lizoya liba strong, ibandla lizoya linqoba, ibandla lizoya liphelele, ibandla lizoya liba ngcwele. And enye into uNkulunkulu azoyibuyisa kulezi zikhathi zokugcina ziyiphiwo, because njengamanje iy'phiwo ilona ey'zohlela nezokwenza ibandla likhazimule libe ngcwele, lilungele ukubuya kukaJesu. Ngoba uma seyisebenza lezi y'phiwo zishintsha izinto ey'ningi ebandleni, abazalwane bakhule, bakhwalifaye ey'ntweni eziningi. Ingakho uNkulunkulu efuna ukuthi lo mlayezo ufinyelele ey'ndaweni ey'ningi ukuze abazalwane through ngokuwuzwa uzobashintsha indlela yokubuka, indlela yolwazi, bese kushintsha nendlela yokulangazelela neyentando yabo, nendlela yokukholwa maqondana ney'phiwo. Bese kuba lula uMoya oNgcwele ukubagcwalisa nokuyimanifesta, ngoba uMoya oNgcwele umanifesta izinto esikholelwa kuzo. He is a gentleman, he cannot manifest akunike into inhliziyo yakhe eyivalile engayamukeli. But once wezwa, inhliziyo yakhe ilula isandla, inhliziyo yakhe iyakhamisa, inhliziyo yakho iyavula, bese kuzothi izinto ebeyivalekile zingene zimanifeste emphefumulweni nasemzimbeni wakhe. Ingakho lo mlayezo wey'phiwo ubalulekile. Enye-ke into engifuna siyibheke ngey'phiwo ilena yokuthi iy'phiwo siphiwa ngokwentando kaNkulunkulu, ngokwentando kaMoya oNgcwele. Siphiwa ngokwentando kaMoya oNgcwele. Ingakho kubalulekile ukuthi uma uswazi ngey'phiwo kumele uvumele ukuyifisa, ngoba kwesinye isikhathi uMoya oNgcwele before asimanifeste isiphiwo empilweni yakho uma usukholelwa kuzo, udala isifiso saleso siphiwo leso. Ngoba isifiso kusho ukusilangazelela, ukukhamisa, ukusikholelwa, kanti yila sesizomanifesta khona. Ingakho omunye ubaba wayethi ungasikhulekela isiphiwo
ungakaqali ukusifisa nokusilangazelela nenhliziyo yakho ukusikhamisela, cause wayazi ukuthi umoya ongcwele ukuze asinike iy'phiwo uqala sifisise zona. Ingakho uma ufunda incwadi yakuqala abaseKorinte lithi langazelelani izipho. Leli gama lithi ukulangazelela, elesiNgisi lithi fisani ngamandla iziphiwo. Amanye athi desire, langazelela or khamisa, inhliziyo yakho ayivuleke maqondana ney'phiwo, ngoba bayazi ukuthi uNkulunkulu will never give into ongayikhamiselanga nezandla zakho zenhliziyo ingavulele ukuyimukela. Ingakho uNkulunkulu asikhuthaza uma ufunda futhi incwadi yabaseKorinte, yona abaseKorinte chapter 14 verse lokugcina, uzozwa uPawulu uzothi kanti senginitshela imfihlakalo ukuba nilangazelele iziphiwo ezinkulu. Why elokhu esikhuthaza njalo ukuthi silangazelele iphiwo? Uyazi ukuthi ibandla, umzalwane, asikho isiphiwo oyosemukela enkosini inhliziyo yakhe ibivalile, itshela ukuthi iy'phiwo zanqamuka ebandleni lokuqala, zanqamuka kubapostoli, zanqamuka nabantu abathile. Uma unalezo y'mfundiso engqondweni yakho, inhliziyo yakhe iyavala maqondana nani neziphiwo. But uma uthola ezinye iy'fundiso ezikhuluma ngey'phiwo zey'khathi zonke until kuze kube uJesu, inhliziyo yakhe iyavula, iyaqala ilangazelele, iyaqala ikholelwe kuze, iyaqala ikhamisele, iyaqala ilule izandla zenhliziyo. uNkulunkulu ebesekwazi ukuyigcwalisa, ubesekwazi ukukugcwalisa, zimanifeste lezi y'phiwo ebandleni, zimanifeste lezi y'phiwo ey'nhlanganeni zamahlelo abangcwele, zimanifeste lezi y'phiwo kumzalwane ngamunye ngamunye. Mangase ngitshele nami i-testimony yami, iy'phiwo zonke enginazo ezahlukeneyo, ngingabala isipho sokukhuluma ngezilimi nokuy'humusha. Lezo y'phiwo lezo before ngibe naso ezokukhuluma ngezilimi zaqala nge-desire. Ngadesire, ngalangazelela, uNkulunkulu wabeka enhliziyweni yami through ama-teaching enganginawo. Enhliziyweni yami ngaba nesifiso sokukhuluma ngezilimi, and through leso sifiso ngagcwaliswa ngomoya, ngakhuluma ngezilimi, ngalangazelela ukuhumusha iy'limi. Through lolo lwazi enganginalo ladala i-desire yokuhumusha iy'limi, isifiso sokuhumusha iy'limi. Ngaqala ngahumusha iy'limi, ngalangazelela ngamandla ukufundisa. Ngaqala ukulangazelela, inhliziyo yami ikhalela, yakufisa ngamandla, noma kunamathele ngezwa ukuthi kunesifiso esinganqamuki, and leso sifiso leso senza ukuthi samanifesta leso siphiwo enhliziyo. Ingakho uPawulu njalo uzodane efundisa ethi abazalwane abalangazelela iphiwo. Uyazi ukuthi ukulangazelela kukhamisa enhliziyweni, kukuvula inhliziyo yakho, ukukholelwa ey'phiweni, so that whatever isiphumo ongcwele afuna ukusimanifesta empilweni yakho, ngoba inhliziyo vele ivulile, iyalangazelela, ikhamisile, kulula ukuthi leso sipho lesa kufunze sona asimanifeste empilweni yakho. Ingakho-ke lama-teaching eziphiwo ebalulekile ebandleni, ngoba uma esefikile ebandleni uzobona once abazalwane bafundisa lama-teaching lana, iy'nhliziyo zabazalwane zizovuleka, zizokhamisa, zizokhangeza, bese umoya ongcwele iy'phiwo akade vele efuna ukuthi zibe khona ebandleni, zivele ebandleni, zimanifeste ebandleni, ayirestore ebandleni, kodwa bengarestore ngenxa yokuthi iy'nhliziyo zabazalwane bey'valiwe maqondana ney'phiwo. Uzobona-ke uma kwafika lama-teaching avula iy'nhliziyo abazalwane ngenxa yalolu lwazi, bashintsha indlela yokubuka neyokwazi, kwavuleka ney'nhliziyo zabo, kwashintsha nendlela yokukholwa nendlela yokulangazelela, ngoba lezi mfundiso zidala i-desire, ukulangazelela, ukufisa ngamandla iy'phiwo. Ziyaqala-ke iy'phiwo uNkulunkulu asigcwalise ngazo, asifunze zona, ayimanifeste ey'nhliziyweni zethu, because God will never give you into inhliziyo yakhe engayemukele, ivalile enhliziyweni yakho. uNkulunkulu is a gentleman, he cannot force you akunike into ongayifuni nento ongakholelwa kuyona. Enye futhi into engifuna siyibheke-ke ngey'phiwo sengizovala, ile yokuthi iy'phiwo siy'phiwa ngokwentando kaNkulunkulu. Uyena okhethayo ukuthi isiphiwo ukunika siphi. Isiphiwo awusebenzeli, yabo. Ziningi izinto okwazi ukufuna uNkulunkulu ngenkathi umfuna kuvuze kuzo. Ziningi izinto okwazi ukuzenza ngenkathi uzenza ukubenefit ukwenza, yabo, ukwenza lezo zinto. Ziningi izinto ey'ngakizo iy'phiwo, kodwa
eziyokufuna uNkulunkulu uvuzwe, ezikwenza into ethile ngenxa yento oyenzayo, uvune ngalokho kwenza kwakho okuhle, uyabona. But maqondana ney'phiwo, iy'phiwo awuvuzwa ngazo, iy'phiwo awuvuni ngazo, iy'phiwo ayisiyimphumela yento oyenzayo, iy'phiwo isiphiwo. Ayikho into oyenzayo ukuze wena uphiwe iy'phiwo zani zikamoya. Ingakho zibizwa ngokuthi iy'phiwo zomusa. Okusho ukuthi ayikho into oyenzile ukuze ukhwalifaye leso siphiwo, yabo. Ayikho into wena owayenza ukuze ube naleso siphiwo, yabo. Iy'phiwo zomusa, ingakho kuthiwa isiphiwo, ngoba uma ngathiwa leso siphiwo wena khona into owayenza ukuze ube naso, akusisi isiphiwo but inkokhelo, because khona into owayenza ukuthi ube nayo, akusisi isiphiwo. But uma kuwukuthi isiphiwo kusho ukuthi you don't deserve it. Unaso ngenxa yokukhetha kaNkulunkulu, unaso ngenxa yentando kaNkulunkulu. uNkulunkulu wathanda ukukunika leso siphiwo, wayesekunika sona ungakhwalifayi, wakunika sona ungenzanga lutho, ngey'njongo ey'thile, indima afuna uyidlale kuphi? Ebandleni, yabo. Ngenxa yesidingo sebandla asibona uNkulunkulu akunike leso siphiwo ngoba kunendima afuna uyidlale kuphi? Ebandleni. Sesovala-ke, ngifuna sivale ngale nto ukuthi isiphiwo, uPhawuli uma ekhuluma ngazo ukanekisa ngomzimba, abesekanekisa nezitho ezisemzimbeni. Why? Ukuthi wonke umuntu osindisiwe kumele abe naso isiphiwo anaso sokusiza ebandleni, noma ngathiwa sisodwa noma ngathiwa zimbili. Ingakho kuthiwa yilowo nalowo uphiwa okuthile. Incwadi yabaseRoma uchapter 12 uzokuthola lapho kukhulunywa ngey'phiwo, nakwabaseKorinte bokuqala futhi uchapter 12 uzothola lapho kukhulunywa ngey'phiwo, nochapter 14 kuthiwa inilowo nalowo uphiwa okuthile kokubonakalisa umoya. Lokho okuthile aphiwa khona kubizwa ngokuthi isiphiwo esikhombisa umoya. Uphiwa okuthile kokubonakalisa umoya, isiphiwo esokubonakalisa umoya, yabo. Umuntu manje kunento ethile engaphezu kwamandla othile, leyo nto isikubonakalisa ukuthi unomoya okuye lowo muntu. Lowo moya lowo okwazi ukwenza njani? Leso siphiwo esikwazi ukukhombisa ukuthi kunomoya othile okulowo muntu omenza enze leyo nto, abe nalowo mandla, ngoba kungaphezu kwamandla omuntu. Ingakho iy'phiwo zingakwazi ukusivezela ukuthi sinomoya ongcwele, ngoba nabantu abanemimoya bayakwazi ukwenza izinto umuntu onomoya ongcwele okwazi ukuzenza. Ngakho uma bezenza basuke bekhombisa ukuthi unomoya okuwe okwenza ube nalawo mandla, ube naleyo ability. But uma usufuna ukubona ukuthi imuphi lowo moya, uyakudiskena kokunye ubona ngey'thelo zikamoya, ngoba abantu bangakwazi ukufeka iphiwo kodwa ngeke bekwazi ukufeka iy'thelo zikamoya. Iy'thelo zikamoya y'thelwa umuntu kuphela onomoya ongcwele, but iy'phiwo zezwe likamoya umuntu uyakwazi ukuyiveza leyo ability, leyo nto, kanti uthole ukuthi uyiveza through imimoya. Bese ubona ngey'thelo ukuthi imuphi umoya, ubone futhi nangokuhlola umoya ukuthi imuphi umoya, yabo. Ngakho ngiqonda ukuthi yilowo nalowo mzalwane osindisiwe kumele abe nokuthile, noma singaba sisodwa isiphiwo, noma ingaba mbili, noma ingaba ngakanani, ngokukhetha kaNkulunkulu. But umzalwane kumele ayazi leyo nto ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi amenze abe yisitho esithile emzimbeni. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu engakwenza ukuthi ube umzalwane, ube umlomo, ethi disintama, aphinde kwenze ube yizandla, aphinde ukwenze ube ney'phiwo ezimbili noma ezintathu kodwa uwedwa. But kumele noma ungenazo iy'phiwo ey'ningi, kodwa kumele uma umzalwane usindisiwe ube yisitho esithile emzimbeni. Akekho umzalwane okumele athi mina ngikhona emzimbeni kaKristu kodwa angisiso nesodwa isitho, okusho ukuthi wena awunaso nesodwa isiphiwo. Kumele kube nento ethile oyiyo lapha emzimbeni kaKristu, ufanishina kuye, sikwaziyo ukuthi usibanibani uyiso, usibanibani ukhona emzimbeni uyindlebe, usibanibani ukhona emzimbeni uyini? Umlomo, ukhona emzimbeni unjani? Uyizandla, ukhona emzimbeni uzinyawo. Ngakho akekho umzalwane ongathi mina ngisindisiwe ngikhona emzimbeni kaKristu but anginaso nesodwa
isipho, ngoba umuntu umzimba uwodwa, bathi lo mzimba owodwa unezitho ezahlukeneyo. Ngakho umuntu mesindisiwe usuke esemzimbeni, kodwa lapha emzimbeni uyisiphi isitho, ukusho ukuthi unasiphi isiphiwo, uyisiphi isitho lapha emzimbeni. Leso sitho yiso sisho isipho sakho, isipho uNkulunkulu akunike sona. Umsindimo kumele uyidlale wena kuphi lapha emzimbeni, ngoba emzimbeni abanye bazinyawo kumele indima okumele beyidlale ukuhamba, abanye bayizandla indima okumele beyidlale ukwenze njani, ukuphatha nokuqukula, abanye bayimlomo indima okumele bayidlale ukukhuluma, abanye bangamakhala indima okumele bayidlale yini, ukunuka, abanye bangamehlo lapha emzimbeni indima okumele beyidlale benze njani, ukubuka, abanye bazindlebe indima okumele beyidlale yini, ukuzwa. Kodwa akekho umuntu okwazi ukuba semzimbeni kodwa athi yena akakisi isitho, athi yena akanaso isiphiwo, because isiphiwo lisisho ukuthi uyisiphi isitho lapha emzimbeni. Ngakho ngiqonda ukuthi lokho ngikusho ngoba ngifisa ukuthi wonke umuntu ozwa le video azi ukuthi noma isipho ungakasazi, but ngokweplani kaNkulunkulu umusindisiwe usemzimbeni, but lapha emzimbeni ufuna ukuthi uNkulunkulu ube yisitho esinjani, esithile. Ifuzwa nomlayezo uqala ukholelwe ipheni, inhliziyo yakhe ivuleke, kunezipho eyizoqhuma empilweni yakhe, whether sisodwa noma ingaba mbili noma ingaba kangaki, but kunento ozoba yiyo lapha emzimbeni, leyo nto esho ukuthi unasiphi isiphiwo, yiphi indima oyidlalayo lapha kuphi emzimbeni. Sengivala-ke, ngifuna sivale ngalento ethi, njengoba siyizitho-ke lapha emzimbeni, iy'phiwo zethu azifani, yabo, azifani izitho zethu, iy'phiwo zethu or into esiyiyo lapha emzimbeni. Akekho ngcono ukunomunye, futhi asikhompiti, ngoba uma ukhompitha into eyenzakalayo uzobona abantu ukwazi ukwenza into kangcono ukunabo bese uyazidla, uyikhukhumeza. Ubona abantu abakwazi ukwenza kangcono kunawe uzenyeze, uyabo, uyibukele phansi. Ngakho awukhompiti. Uma ufuna ukukhompitha kumele ungakhompiti nabanye, khompitha nawe ukuthi uNkulunkulu ungiphe lokhu, sengikiphi lento anjani angiphe yona. Ngoba uNkulunkulu mhla ekwehlulela, ngeke ekwehlulele ukuthi abanye benzeni, benze okungaka, wena yini ungenzanga lokhu njengabo okungangabo. uNkulunkulu uzokuhlulela ngokuthi wakuphani, wenzani kulento akuphe yona. Ngakho nawe kumele uyihlulele ngalokho, ukhompithe ngalokho ukuthi uNkulunkulu entweni angiphe yona sengiyikephi, sengenzeni. Ubuke lento uNkulunkulu akunike yona, ungazahluleli ube nomona nomhawu ngento ayinike abanye, ngoba uNkulunkulu akakwehluleli ngaleyo nto, akabuka abanye ahlulele wena. Ubuka wena ahlulele wena, abuke into ayibeke kuhlulele wena. Nawe kumele ubuke into ekuwe uyihlulele wena, uyiqhathanise nento uNkulunkulu ayibeke kuwe, ukhompithe nento uNkulunkulu ayibeke kuwe ukuthi usuhambe kangakanani, usufike nayo. And nangomhla wokuphela ukuhlulelwa ngokuthi abanye benzeni, abanye badlale yiphi indima emzimbeni, uhlulelwa ngokuthi iyiphi indima oyidlalile kokunikiweyo, hhayi kongakunikwanga. Uyovuzwa ngalokho obukunikiwe, ngeke uzovuzwa ngokuthi mingaki imisebenzi oyenzile, uyovuzwa ngokuthi kokunikiwe wenzani. Ilokho ngifuna usikwazi leyo nto ukuthi kumele lento yoma-competition nokuyiqhathanisa iphele, ngoba uNkulunkulu akasibuki ngokwabanye, usibuka ngokokithi ukuthi ubekeni kithi, usinike yiphi i-assignment, ngoba isipho sakho se-assignment uNkulunkulu akunike yona. And uma ekuhlulela, ukuhlulela ngaleyo assignment, nawe kumele uyihlulele ngento uNkulunkulu ayibeke kuwe, akubizele yona, akuthume yona, akwenze waba yiyo emzimbeni kaKristu. Zihlulele ngayo ukuthi ezisandla ngiyaphatha yini. Ungayihluleli ukuthi uthi uNkulunkulu ekunika ukuba isandla wena unelisekile, ufuna ukuba yini, ufuna ukuba indlebe, uzahlulela ngokuthi abanye bayezwa but wena awuzwa, kanti uNkulunkulu akunikelanga ukuthi ube indlebe, ukunika ukuthi ube isandla. Ngifuna-ke sesivala sibheke le ncwadi yabaseKorinte chapter 12 verse 14, uthi ngokuba umzimba awusiso isitho sinye kodwa eziningi. Uma unyawo luthi lokhu ngingesikho isandla, angisikho okomzimba,
lokhu nokho luyikho okomzimba, noma indlebe ithi, lokhu ngingesilo iso angisikho okomzimba, nokho iyikho okomzimba. Uma umzimba wonke ubuyiso, ukuzwa ngabe kuphi na? Uma wonke ungukuzwa, ukunuka ngabe kuphi na? Uyabona la, ukhuluma ngabantu lapha abazilahlayo ukuthi lokhu ngingekiyindlebe angingikho komzimba, yabo. Udelela into uNkulunkulu amnike yona, into amenze wayiyo emzimbeni, isipho amnike sona ngoba ebonisa abanye, yabo. Umuntu eyibone ngenxa yokuthi uNkulunkulu akamenzanga ukuthi abe yiso, umenze waba umlomo, akamenzanga abe indlebe, akamenzanga abe izandla. Uma ebuka laba abangamehlo, ebuka laba abazindlebe, ebuka laba abangamakhala, ebuka laba abayizandla, yena ewumlomo, athi lokhu ngingekile ikhala, ngingekiyindlebe, ngingekiwo amehlo, ngingekiyizandla, ngingekizinyawo, angikho komzimba. Uyayilahla lo ngenxa yokuthi umlomo, akakikho lokho abanye abayikho. Ubuka abanye abayikho abese yilahle ethi mina ngikho komzimba, mina ngikho right, azanyeze azidelele ngenxa yokuthi ubuka laba abanye abayikho abese yilahla yena ngoba engekikho, kodwa eyinto ethile emzimbeni, eyiwo umlomo emzimbeni. Ngakho umuntu kumele anelise ukuthi noma engesikho amehlo, engekizindlebe, engekile ikhala, but uyikho komzimba ngoba uwumlomo. Noma ngabe ungasiphi isiwephu, noma ungazizwa lezi ezinye abantu abanazo, kodwa as long wena unesipho esithile, uyikho komzimba, umlomo emzimbeni. Ngakho kumele ungayideleli, ungayibukeli phansi, ungasho ukuthi shuthi angikho komzimba ngoba ngiwa amehlo, angikho ilokhuzana amakhala, angizindlebe, angizizwe izandla, angizwe iy'nyawo, angisikho komzimba ngoba ngingekizwa lezo zinto. Uma umzimba wonke-ke ubuyilezo zinto lezo, ubuzoba kuphi-ke umlomo? Ubuzokhuluma kanjani umzimba? Ngakho ubalulekile emzimbeni noma ungakizo zonke lezi ezinye izinto. Uma umlomo ubalulekile, ngoba umzimba uyawudinga umlomo ukuze ukhulume. Ngakho kumele uneliseke isipho naso, kumele ungasideleli isipho naso, kumele usamukele isipho naso, kumele wazi ukuthi si-assignment yakho, uzahlulele ngaso, ukhompithe naso, ubuke ukuthi usukephi naso, wazi ukuthi uzohlulelwa ngaso, ukuthi esikhathini onaso nakusempilweni uNkulunkulu akunike yona, wenzeni ngalesi siphiwo uNkulunkulu akunike sona, waneliseke ukuthi uwumlomo. Okwesibili-ke bese singena la kuvesi 21, uthi iso alinakusho esandleni ukuthi angikudingi, nekhanda futhi alinakusho ezinyaweni ukuthi angikudingi. Kanti ngempela lezi zitho zomzimba ezingathi zibuthakathaka kunezinye ziyadingeka. Uyabona lana-ke la kade sifunda khona ngendlela, sikhuluma ngomuntu oyidelela yena ethi lokhu ngingekizindlebe, ngingekiwo amehlo, ngingekiwo amakhala, ngingekho into ethile, athi usho ukuthi angikho komzimba. Umuntu obeyilahla yena la. Kanti lapha ngezansi-ke sesikhuluma-ke ngokuthi kuthiwa iso alinakusho esandleni. Sesikhuluma lana-ke manje ngeso, likhuluma esandleni, lidelela isandla ngokuthi lokhu ungekiliso njengami, awukikho komzimba. Kukhulunywa ngomunye umuntu-ke la onesiphiwo esithile, abese edelela abanye abantu abaney'phiwo ngoba bengenazo iy'phiwo ey'njengesakhe. Kufike kwaqala kwakhulunywa la ngabantu abaney'phiwo kodwa bey'delela bona ngoba bebuka abanye bengakwazi ukwenza njengabo, yize yena kukhona into ekwazi ukuyenza abese eyayidelela umuntu. La ngezansi sekukhulunywa-ke ngabantu ukuthi uma bekwazi ukwenza izinto ey'thile abavelele kuzo ngenxa yokuthi banama-abilities okuzenza, baney'phiwo, banamandla okuzenza, bese bedelela laba abanye abangakwazi ukwenza njengabo, abangakwazi ukwenza le misebenzi eyenziwa yibo, abangenazo lezi y'phiwo bona abanazo, yize labo benazo ezinye iy'phiwo. Uthola ukuthi bayindlebe, umuntu ebesethi ngoba uyezwa ukuthi leliso lidelela ikhanda, or leli khanda lidelela isandla, kodwa umuntu uyisa isandla, kodwa lokhu ukuthi ngenxa yokuthi akakile ikhanda selidelela isandla, ukuthi njengoba wena sandla uyisandla ungekile ikhanda, awukikho okomzimba. Uma umzimba ngenxa yokuthi mina ngiyikhanda,
wonke-ke ezinye izitho bekumele zibe yikhanda zibe njengami. Bekuzokhuluma kanjani umzimba? Ubuzozwa kanjani umzimba? Ubuzophatha kanjani? La sitshela ukuthi umzalwane onesiphiwo esithile engafuni ukuthi bonke abantu bashintshe bebe njengaye, benze njengaye, bebe nesiphiwo yena anaso. Ngoba uma bonke abantu sebezofana naye, abantu sebezoba nesiphiwo yena anaso, shuthi sonke uma mina ngumlomo, abantu kumele bashintshe bonke bebe njengami, ami bafundise bonke abantu, bese kuthi bonke abantu uma sebeshintshe sebenjengami, lo mzimba wonke usuzoba umlomo. Asekho manje obukayo ngoba bonke abantu balwela ukuba njengami. Ngibadelelile, ngababukela phansi, ngenza umlomo wangcono kunazo zonke ezinye izitho. Manje bonke abantu sebetshalekele umqondo ukuthi babe njengami, bafane nami, bafuna ukuyeka manje ukuthi babe ngamehlo, babe amakhala. Umzimba usuzoba umlomo, ube nenkinga yokuzwa, ube nenkinga yokubona, neyokunuka, neyokuphatha, neyokuhamba, ngenxa yokuthi abanye badelele abanye izinto abayizo. Lapha-ke siyatshela ukuthi kanti even nalezi izitho ey'bukeleka phansi zidelelekile, zibalulekile emzimbeni. Ungase ngithathe nje enye into, mina ngikwazi ukuhlela kahle abazalwane bekwazi ukuthi bahlale ngendlela eyi-oda nanani lento yokwenza ama-usher. Ngingakwazi ukuyenza uma kuwukuthi akukho muntu, njengoba nezandla ziyakwazi ukuhamba uma kuwukuthi umuntu uyagula ey'nyaweni, iy'nyawo zinjani, zifile or zikhubazekile. Umuntu uyakwazi ukuzama ngezandla ahambe ngazo, but usuke ehamba kanzima ngoba ayidalelwanga ukuhamba izandla. Nami ngisuke ngikwenza leyo nto ukuba yi-usher, kodwa ngikwenza kanzima ngoba anginayo i-ability yaleyo nto. But umuntu one-ability yaleyo nto ukwazi ukuhlela abantu ngendlela e-right, unamandla okukhululeka nokubamukela abantu, beyizwele abantu behloniphekile, bemukelekile, behlaliswe kahle, kube ne-order. Nabasebenzisa ezinye iy'phiwo bayisebenzise endaweni ene-order, umoya ongcwele kwazi uku-operate kahle endaweni ehlelwe lo muntu onjani, oyi-usher, yabo. Manje-ke akumele bese edelelwa lowo muntu lowo, ngoba mningi umsebenzi owenziwa umoya ongcwele ngenxa yenhleleko eyenziwe yilowo muntu ebandleni. Even nalezi zipho ey'delelekile zibalulekile emzimbeni. Lezi abanye abanamahloni ngazo nabay'fihlayo zibalulekile emzimbeni. Uma ingastophi ukusebenza, mningi umonakalo ongenzeka emzimbeni womuntu. Ngakho asikho isitho somzimba esingabalulekanga, asikho isitho somzimba okumele siyidelele ngenxa yokuthi asikiso lesi esinye, futhi asikho isitho somzimba okumele sidelele esinye ngenxa yokuthi lesi esinye asifani nazo. Zonke izitho zomzimba zibalulekile, zonke iy'phiwo y'kamoya zibalulekile. Umuntu indlela adalwe ngayo uney'dingo ezahlukeneyo, ey'dinga iy'phiwo ezahlukeneyo. Yingakho uNkulunkulu ngokuthanda kwakho ezopha abantu iy'phiwo ezahlukeneyo, zonke zibalulekile. Umuntu onazo kumele angayideleli, nonazo futhi kumele angadeleli omunye, ngoba zonke lezo y'phiwo zibalulekile ukuze ibandla lenze njani, lakheke. Siphile esikhathini sokugcina manje la uNkulunkulu elungisa ibandla, elungisela ukubuya kaJesu. Enye yezinto uNkulunkulu azoyenza ukulungisa ibandla ukurestore iy'phiwo ebandleni, ukuze-ke manje lezo y'phiwo uNkulunkulu ayirestore, uzofaka ama-teaching so that lezo y'phiwo kuzoba lula ukumanifesta. Afake ama-teaching ukuze nokusebenza kwazo kungeze ukuletha ukudunga ne-confusion ebandleni. Ingakho-ke lawo ma-teaching ezobaluleka eziphiwo ukuze zisebenze ngokuthula, zisebenze ngokuhleleka. Sesivala-ke enye into engifuna-ke siyibheke ile yokuthi ey'phiweni kamoya kubalulekile ukuthi injongo yakho yokuyisebenzisa kube injongo kaNkulunkulu ngey'phiwo. uNkulunkulu umekupha isiphiwo sikamoya, akakupheli sona ukuthi ube ngcono, akakupheli sona ukuthi udunyiswe, akakupheli sona ukuthi uyiveze, akakupheli sona leso siphiwo ukuthi wena uyigqamise kunabanye. One, ukuphela sona ukuthi iBhayibheli likuvezile ngokusobala ukuthi injongo yazo ukwakheka kwebandla. Kumele nawe le njongo uNkulunkulu anazo ngey'phiwo kamoya, leyo njongo ibe senhlizweni yakho, azi ukuthi ngifuna ukuyisebenzisela not ukudunyiswa kwami, ukuvela kwami, ukuba ngcono kwami, kodwa ngifuna ukuyisebenzisela
ukwakheka kwebandla. Injongo yakho ngey'phiwo akube ile njongo uNkulunkulu anayo ngokukunika kwakho isiphiwo. Number 2, ukusebenza kwesiphiwo, injongo yaso ukudunyiswa kukaNkulunkulu. Ngakho uma sesisebenza isiphiwo kumele wazi ukuthi ngifuna ukusebenzisa isiphiwo sami so that uma sesisebenza abantu benze njani, babone uNkulunkulu, badumise uNkulunkulu, bathande uNkulunkulu, babonge uNkulunkulu. Iy'njongo zakho ngey'phiwo onazo. Qinisekisa ukuthi uma kuzoba njalo iy'phiwo uyisebenzisa ngendlela ngamandla kaNkulunkulu nangendlela ephumelelayo. Nangosuku lokwehlulelwa uyohlulela, uthole ukuthi uyokwazi ukuma phambi kwehlulelwa uphumelele ngoba iy'phiwo wayisebenzisa ngenjongo enhle futhi awuzenyenzanga wakwazi ukuyisebenzisa, awuzenyezanga ngey'phiwo zakho wagcina wayithatha wayimbela wayifihla ngoba ubone ngathi zidelelekile, ubone ngathi zincane. Noma kuthiwa zincane noma zinkulu, lezo y'phiwo lezo zisebenzise futhi unganweli ukuba ney'phiwo ey'nkulu neziningi ngoba ubona abanye beney'ningi, ngoba ubuningi bazo kubo akusho ubungcono babo noma ubukhulu babo. Kusho ukuthi i-assignment abayinikiwe inkulu and izinto eziyobizwa ngosuku lokwehlulelwa ziningi. Ngakho wena neliseke lokho uNkulunkulu akunike khona, wazi ukuthi usazokubiza according amandla ney'phiwo akunike zona. Iyona into yokubiza ngayo nokuhlulela ngayo emhleni yokuphela. Ngakho kuzo zonke lama-teaching ngiyanxusa ukuthi kufinyelele ebandleni lonke ukuze njengamanje ibandla lilungisele inhliziyo ngoba uNkulunkulu njengamanje umoya kaNkulunkulu is about to move emhlabeni wonke, about to move ebandleni kaNkulunkulu, is about to move emahlelweni ahlukeneyo. Kuzoba khona ubhabhatiso likaMoya Ongcwele olukhulu kakhulu la kuzoqhuma khona iy'phiwo zikamoya. Abanye bazoyivimba ngoba bengafundisekanga, abanye bayibukela phansi, abanye banama-teaching amaningi avala iy'nhliziyo zabo ekumuveni kaMoya Ongcwele nasey'phweni kaMoya Ongcwele. But ibandla ukuze lakheke lilunge li-prepare for ukubuya kaJesu, lakheke for ukubuya kaJesu lidinga lezi y'phiwo. Ingakho lama-teaching kuyisifiso sami ukuthi afinyelele emahlelweni ahlukeneyo, afinyelele kubazalwane abahlukeneyo ukuze bazovula iy'nhliziyo zabo, ukuze umusa wey'phiwo uzovela, uzogcwaliswa ey'nhliziyweni zabo, uzomanifesta ey'nhliziyweni zabo ngoba lezi y'phiwo ibandla liyayidinga, abazalwane bayayidinga. Abantu abaningi bayagula njengamanje. We need iy'phiwo zokuphulukisa more than before manje. Abantu bagqilazekile. We need abantu aba-anointed naba-well equipped to cast out demons. We need abantu aba-anointed ngempela njengamanje ngokuhlakanipha nangolwazi kaNkulunkulu, abantu abazodeliver, bafundise ngezomshado ngoba imishado iyanyakaziswa. We need abantu ngempela abagcotshiwe njengamanje abazothi uma bemile amanzi asezulwini agobhoza abantu bakwazi ukuthi bazophuza. Njengamanje kudingeka imvuselelo ebandleni. Abantu into enza ukuthi balove ey'nkonzweni, bangayi ey'nkonzweni ukuthi bangena bomile baphume bomile, bangena nemithwalo baphume nemithwalo, bangena be-dry baphume be-dry, bangena beney'dingo baphume nazo lezo y'dingo. Ey'bhedlela kugcwele, ey'ndaweni ey'hlukeneyo, ey'tolo kugcwele. Why kugcwele ey'bhedlela? Ukuthi abantu uma beye ey'bhedlela bafike bethole imithi, bathole imithi. Uma beye ey'tolo bafike behanjiswa indlala, bafike bethole ukudla okuzobasuthisa. But ey'nkonzweni uma siyakhona sihamba nemithwalo sibuye nazo, sihamba si-empty ey'nhliziyweni sibuye si-empty, sihamba sigula sibuye sigula, sihamba siqhuga sibuye siqhuga. Manje ngakho abantu bebona ukuthi ukuya enkonzweni nongayi enkonzweni akumsizi ngalutho. Yini indaba? Sisilalele ey'phiweni kamoya ngoba abantu bekumele behlale ekhaya befise ngabe sekuyisikhathi sokukhonza ngoba bayazi ukuthi enkonzweni abazalwane bahlane kunomlilo sizovuselelwa, kunamanzi sophuza sidele sizodla sisuthe. Ilento eyayenza ukuthi ibandla libe nemvuselelo, likhuthalele ukuba senkonzweni, lingalove ey'nkonzweni ngoba bayazi ukuthi ngisho kungathiwa kunemithwalo emingakanani uma ngafika nayo izothulwa, nenkinga engakanani izoxazululeka, nezifo ey'ngakanani izolapheka. Ngizohamba ngibheda ngibuye ngi-right, ngizohamba ngigula ngibuye ngiphila, ngizohamba ngisemnyameni ngibuye ngikhanyisiwe, ngizohamba ngomile ngibuye ngidelile, ngizohamba ngilambile ngibuye ngisuthe, ngizohamba kuvaleke into zami ngibuye iminyango ivulekile, ngizohamba nginey'nkinga ngibuye ixazulekile, ngizohamba nginemithwalo ngibuye ithuliwe, ngizohamba into zami ibhede ngibuye ilungisiwe. Ilento abantu engabakhuthaza babalekele ekuzokhonza namabandla azogcwala uma sekusebenza iy'phiwo zikamoya. Abantu bazodonswa inkazimulo kaNkulunkulu ikhanyiswa ziphiwo zikamoya. Abantu bazothi buwe ey'nkonzweni ngoba abantu banjengey'nhlanzi. Iy'phiwo zikamoya zinjengebheyithi kuphi
ebasodobeni. Izwi likaNkulunkulu liwudobo, but iphiwo likamoya ilona elidonsa abantu bezeduze. Uma sebefike bezwe izwi likaNkulunkulu libabambe njengey'nhlanzi. Njengoba ubona amabandla empty, ubona abantu beyeke kuye ey'nkonzweni, ingenxa yokuthi njengamanje sishoda ngebait eziphiwo likamoya, iy'phiwo zey'mangaliso, iy'phiwo zokuphulukisa abagulayo, iy'phiwo zokuvusa abafile, iy'phiwo zokushintsha iy'mpilo zabantu, iy'phiwo zokuvula amehlo ey'mpumputhe, iy'phiwo zokuvula imilomo yabantu engakhuluma, iy'phiwo zokuvula amadlebe, iy'phiwo zokwenza ama-miracles. Lezo y'phiwo ezodonsa abantu. Uma sefikile abantu kuJesu bebizwe izimangaliso, bezwe izwi likaNkulunkulu, bahlabeke, basindiswe. Nabasindisiwe izwi likaNkulunkulu likhonfirme ey'mpilweni zabo, baqine enkosini, bakhule emandleni, bavuseleleke, babe namandla enkosini. That is the reason we need iphiwo kaNkulunkulu. Manje sisezingane, manje sisesebuthaka, manje ibandla lisebumnyameni, manje ibandla lisilalele, manje ibandla linezinto ey'ningi elizahlulayo. We need iphiwo njengamanje, and sizoyithola uma singase nje sithole ulwazi oluthile. Lolo lwazi livula inhliziyo zethu, sikhamise, sifise, sikholele kuzo iphiwo. Zizoqhuma manje singakakhuli, bese sikhula ngazo, bese siqina ngazo, bese siyaphambili ngazo. In Jesus' name, I pray for wonke umuntu njengamanje ozezwa le video, inhliziyo yakhe ezovuleka ukuthi the Holy Spirit will fill your heart, and isiphiwo esiyintando kaMoya Ongcwele empilo yakho will manifest. You will know isipho uNkulunkulu asibekile empilweni yakhe. Abanye njengamanje ngikhuluma njengamanje baney'nkinga ababhekene nazo, but ngikhuluma njengamanje, I pray for you that lezo y'nkinga obhekene nazo you will be delivered kuzo, lezo y'nkinga zixazululeke. Abanye njengamanje ngikhuluma kubo nje bahleli banezifo, abanye bahlalisile ukuthi baye enkonzweni, abanye bahlalisile nokuthi baye emsebenzini, abanye usathana uvimba amaplani kaNkulunkulu ngabo ngalezo zifo, abanye usathana ulwa nabo esebenzisa lezo zifo. I speak kuleyo moya umthombo yalezo zifo, ngiyayivala leyo moya, ngiyayibopha leyo moya, ngiyayiresista leyo moya. I speak kulezo zifo, ngikhuluma kulokho kugula, ngikhuluma kulokho buthaka okusemzimbeni nasegazini lakhe. I speak ukuphila in the name of Jesus. I decree and declare that ngemivimbo kaJesu uphilisiwe. Abanye banemoya ebacindezele, nemoya ebathomentayo, nemoya benza bangalali ebusuku, nemoya yomthombo bonke ukuhlupheka nezinto zabo ezivalekile. I speak deliverance empilweni yakhe in the name of Jesus. By the blood of Jesus I declare that impilo yakhe ihlengiwe, ikhululiwe, usathana kanalungelo legally ukuhlala nokuthometa impilo yakhe. Therefore I rebuke those demons. We are free right now in the name of Jesus. Right now as I'm speaking, kunabanye uNkulunkulu ababizela izinto ezithile, nomlayezo ozobafica. Abanye uNkulunkulu babizela izinto ezinkulu azobasebenzisa kubo. As I'm speaking njengamanje uzwa lo mlayezo lo uNkulunkulu, abanye uzobagcwalisa, abanye kuzoqhuma ama-callings, abanye kuzoqhuma iphiwo, abanye uNkulunkulu uzobaphakamisela ey'ntweni abadalele zona bebevimbeleka iminyaka. Abanye bayazazi but kunemithombo ibisivalekile, izovuleka. Abanye kunezinto bebabophile zizoqaqeka. Abanye ngibona uNkulunkulu uzobagcoba kabusha, abanye uzobavuselela, abanye uzobabuyisela kuma-position, abanye uzobakhuluphulela kwamanye ama-dimension. As I'm speaking njengamanje kunemvuselelo enkulu uNkulunkulu azoyenza ebandleni, and enye futhi iseza kakhulu ezoshayela nje ibandla likaNkulunkulu. Njengoba lihlekiseka kanje, njengoba libukelwa phansi, ibandla likaNkulunkulu lisazokhazimula, ibandla likaNkulunkulu lisazokhanya, ibandla likaNkulunkulu lisazohlonipheka, ibandla likaNkulunkulu. Njengamanje uNkulunkulu uqalile ucupha amabhomu, uqalile ucupha izinto ukuze izinto ezizoqhuma njengamanje. uNkulunkulu njengamanje before uJesu abuye uzoba nezinto esey'nyamalele seziyi-history ebandleni. uNkulunkulu azoyibuyisa, enye yazo ziyiphiwo. Iy'phiwo uzobona iphiwo indlela ezizoqhuma ngayo. Abanye bazoze bemangale bayitshele ukuthi akusizi izinto ezikaMoya Ongcwele, akusizi iphiwo likaMoya Ongcwele, because izoqhuma ngendlela eyayikhona ngendlela ebandleni lokuqala, ngendlela emangalisayo. Kuzobuyela iphiwo, uzobona abanye they will interpret tongues, abanye bazoprofeta, abanye they will raise the dead, abanye bazobeka izandla phezu kwabagulayo baphile, abanye they will cast out demons, abanye they will preach ngendlela ehlukile nemangalisayo, abanye bazofundisa ngogcobo besafundisa, abanye begcwala amandla, bagcwale umoya, abanye baqhunyelwe ziphiwo. Ulisi uNkulunkulu restore i-fivefold ministry. Ubona uNkulunkulu ebuyisa iy'phiwo zonke ezimnandi. Ubona uNkulunkulu ebuyisa izinto aprofethe ngazo ukuthi zizoba khona. Uzobona abanye bazohamba kwi-movement of dreams and visions. Uzobona izinto uNkulunkulu azozenza kulesi sikhathi. Ngakho lama-teaching awokusiprepare ngoba uNkulunkulu
want to move through the Holy Spirit emhlabeni, but for him ukuthi enze lokho uNkulunkulu kumele athumele izwi kuqala, because inkosi ayenzi lutho ingaqalanga yambule imfihlakalo ey'ncekweni zabaprofethi. uNkulunkulu eseyambulile imfihlo kumele sikhulume, because uma isibhodlile ngonyama umuntu kumele aqhaqhazele, uma ingonyama isikhulumile kumele abantu betatazele. uNkulunkulu will never do anything, any move without ukuthi kuqala ambule imfihlo ey'ncekweni zakhe abaprofethi. uNkulunkulu uma ezokwenza something, he send his words first. Ngakho uNkulunkulu uma ezophulukisa abantu wathumela izwi ukuze baphulukise kuphi ey'feni zabo. uNkulunkulu uma ezokwenza into ethile uqala ethumele izwi. Njengamanje uNkulunkulu njengoba ethumela lo mlayezo le, uyaprepare ibandla lakhe ukuze likwazi ukukholwa, so that uma esemuva engavinjwa izinto ey'sey'nhlizweni zethu, ama-teaching ahlukeneyo, iy'nhliziyo zethu ey'valekile namafindo abophile ey'nhlizweni zethu, iy'nhliziyo zethu zivule, so that singezukuvimba lesingezukuyikuhushula le move of the Holy Spirit. In Jesus' name.